Bonani, umqeqeshi wensizwa lo. Kunomfowethu ongibhalelile la, umfowethu uyakhala ukuthi unenkinga yokushaya indlwabu like almost every day uzithola eseyenza lento. So-ke naye usizathu ukuthi akazi mhlawumbe ngoba ukuthi mhlawumbe intombi akanayo yini, ngoba uthi nje alikhe lamahhala. Kancane kancane uzithola eseyenza lento. So-ke uthi umfowethu-ke lento igcina isiba nomthelelo omubi ngisho nasezigibheni zakhe zokugqoka, ngoba nje kusho ukuthi umfowethu uma ngabe enza lento uyayisule ngazi izigibha zakhe. So-ke ubhalile kodwa umfowethu wathi-ke bunza umfowethu, awungibonise la, nginenkinga nsizwa yokushaya indlwabu almost every day mfowethu, alikhe lamahhala. Ziphelile manje izigibha zami ngenxa yalento. Kancane kancane ngizithola sengiyenza, angazi noma kwenziwa ukuthi anginayo intombi yini. Phawula ndoda konakele, ngingayiyeka kanjani lento? So ubhale kanjalo umfowethu. Siyabona mfowethu, mina into engakutshela yona ngalento ukuthi awuyenzise ukuthi ngoba intombi ungenayo. Yabo lento uyayenza intombi ungenayo, uphinde uyenze ngisho intombi usunayo, yabo. Phela ukuba nentombi akusho ukuthi iyohlezi la eduze wakho njalo lapho sekukushubele khona, yabo. So kwesinye isikhathi kuzokushubela uthola ukuthi ayikho la eduze kwakho. So ugcina wenze njani? Usuyishaya, yabo. Noma ke ngisho ngathi uhlala naye endlini, yabo. Kwesinye isikhathi uzothi yazama uthola ukuthi umuntu wakhona unjani mhlawumbe uma period, noma akutshela ukuthi yasithanda sami angizizwa kahle namhlanje, noma akutshela ukuthi ukhathele noma uyagula, yabo. So ufuna ukuba umuntu oqhubekayo umncenga umuntu wakho ngisho esekutshela kanjalo. So ila khona kumele umkhombise nawe ukuthi uyamthanda, ngokuthi ke ungaqhubeka umnikeze pressure ngisho esekutshela ukuthi uyagula, yabo. Wena ufune ngenkani ngoba ufuna la ungagcina kambe sekukufaka enkingeni, yabo. So ke lento awuyenzisa ukuthi intombi awunayo, ngisho usunayo iyaqhubeka yenzeke, yabo. So wena mfowethu, ngoba isifiso sakho la nje ubhalile wathi ngingayiyeka kanjani lento. Uma isifiso sakho mfowethu ukuthi ufuna ukuyiyeka lento, ngoba yabona lento iyakwenza ngisho uthola ukuthi ugqozi kubantu besifazane awusenendaba nje nentombazana, awusaxaki ngokushela ngoba uyazi ukuthi wena uthembe isandla sakho, yabo. So iyakwenza ugcina usufila kanjalo uthi na amantombazana akhona but awuzixaki nje ngokuthi ushayele nani, yabo. So iyakwenza lento ugcina usuwumuntu okanjalo. So wena njengoba ubhalile wathi ngingayiyeka kanjani lento, uma isifiso sakho ukuthi ufuna ukuyiyeka, bakhona abalaphi bendabuko abangakwazi ukuthi bekusize bekuyekise. Nakhona kumele uqaphele, yabo. Ungathi uthola umuntu ozothi uyakusiza uyekisa lento ngoba mhlawumbe yazibona ukuthi unesilwane, agcina umuntu wakhona esenze njani, esekushiya unothayi. Iyafika inkosazana endlini, sekufika isikhathi somsebenzi, into yakhe ayisasebenzi, usushaya ngothayi, sekulimazile umoshela umuzi wakhe, yabo. So ingakho ngithi be careful, yabo, uma ngabe ngempela isifiso sakho ukuthi ufuna ekuyiyeka lento. So for mina bengeke ngithi yiyeke completely, yabo. Bengeke ngisho njalo ngoba njengoba kutshela ukuthi akusona sonke isikhathi la khona uzothi ready nomuntu wakho ready, yabo. So ke mina ngakunikeza indlela ukuthi unciphise ungayenzi every day, yabo. So leyo ndlela yokuthi uzivocavoca. Yabona umuntu odlala ibhola akayenzi insuku zonke lento, umuntu ogijimayo akayenzi insuku zonke, umuntu ophakamisa insimbi, umuntu ojimayo akayenzi insuku zonke lento, yabo. Ngoba umzimba uyakhathala lapho khona ezibeka embedeni, ufuna ukurelaxa aphumule kahle, yabo. Umzimba uyarelaxa kamnandi, ufuna ukuphumula, yabo. Ngoba lento idinga ifocus, idinga amandla akho, idinga nje ukuthi idinga umdlandla wakho ngamanye amazwi, yabo. So uma ngabe umuntu ozivocavocayo, the moment ufika embedeni umzimba uyakhathala nje, ufuna ukurelaxa ulale kamnandi, yabo. So kubalekile futhi ukuthi ube nento nawe uzivocavoca ngayo, yabo, ukuze lento uzozithola ungasayenzi njalo. Mawuthi qwa ngamafu uyenza nje qwa, angiliboni mina iphutha lapha, yabo. So ke kodwa ke mawuthi isifiso sakho ukuthi ufuna ukuyiya nje complete, bakhona futhi abangakwazi ukuthi bekusize nakhona uqaphele. Ungatholi umuntu ozokushiya nothayi ugcina usuzisola, yabo. Uthi selafika ithuba lokuthi usebenze, umsebenzi awusenzeki, yabo. But njengoba ngisho ukuthi kukuwena, but mawuthi ufuna mhlawumbe ukunciphisa indlela owenza ngayo, mhlawumbe yabona ukuthi engathi sekuyihaba manje uyenza every day, thola into ozivocavoca ngayo, unyakazise umzimba wakho, ungaveli uhlale nje ubhoreke ngoba iyona into ebanga ukuthi lento ugcina usuyenza njalo, yabo. Ukuhlala ubhoreke ungazi ukuthi uzokwenzani, zivocavoca, unyakazise umzimba, uvocavoceke, ujim, exercise nje njengomuntu osafresh, yabo. So ke ngokwenza njalo kukuwena ukuthi wena ozaziyo ukuthi uthandani. Mawuthi ugude ekugijimeni ujoge ayikho inkinga, yabo. Mawuthi udlala ibhola qhubeka uqinise ebholeni,
ujime mawuthi ufuna ukwena mawufuna ukuphakamisa insimbi umzimba wakho uyawubona ukuthi u-right ukulungela ukuphakamisa insimbi kukwena yabo but ithola mfowethu into ozivocavoca ngayo and uqinise kuyona yabo ngokwenza njalo ngeke uzithole lento uyenza every day yabo but mawuthi ufuna ukuyeka thola umuntu ozokusiza nakhona uqaphele ukuthi uthola ngempela umuntu ozokusiza ngendlela efanele yini angakushiya umuntu unothayi akumoshe impilo yakho yonke yabo gcina usuzisona sure